Limit Nala's number 10 has now spent 3 consecutive days at number 1 on the SA Apple Music album chart. It's officially the longest running number 1 album by any Maskandi artist, surpassing Khuzane's Inhlahla Ezanebhadi 2 days. Ulimit Nala i-album yakhe number 10 isihlale izinsuku eziwu-3 zilandelana as i-album ehamba phambili lapha ku Apple Music kuma album ahleli ahamba phambili. So Maskandi wokuqala ukuthi ahlale isikhathi eside phezulu, especially kuMaskandi edlula bani oKhuzane owahlala izinsuku ezimbili. Ulimit uhlala ke izinsuku ezintathu yobu album yakhe isenaqeda ngo3 days iphume celebrate Facebook TV le channel lapho sikhuluma zonke izinto la ekhaya sokusibhekile nje izinto ezizala lapha nemsebenzini yaLimit the way owenza ngakhona, especially ku Spotify. Abantu i-response yabo is very positive. Uma siqhubeka lapha na bathi i-album kaLimit already sidlulile ku2 million nge3 days ikhishiwe. 2 million sidlulile fast. Bathi ke i-album ke esheshe kakhulu ekhishwe ngo-2026 ukuthi yena ke yenze lokho. Ekhishwe yini ke umculi wase South Africa ukuthi nje ahlanze 2 million streams within 3 days actually. Limit Nala's number 10 officially receives 657,000 streams on its third day on Spotify. Bayasho lapha bathola Limit Nala ke uthole ama-streams awu-657,000 ngosuku lwesithathu kwa Spotify. Bathi ke i-album estream kakhulu uwadlula wonke ama-album for any Maskandi album, especially kuMaskandi yona album estream kakhulu ngosuku lwesithathu wona wonke kwaMaskandi akaba khona phambilini, especially ke ku-2026 usungabona ukuthi umlando uphethwe Limit Nala ungakanani. uKhuzane ubeze kusemthethweni ukuthi ke into encane o-album esanda kuphuma yaphuma ngoFebruary ethi awuyiphumuze nalethe ibeba ngaka ingoma zakhe ezidumile abantu online esenza imali sinozobe khona ezonandisa eCanvas City nge2 zika May 2026. Elindelani ke ukuthi encane uzoba khona. Nakhumbula uSimomoza, nakhumbula amavidiyo ayindiza la, ngiyakhumbula yonke lonto yesimsupport kube njani. Niyazi uKhuzane ukuthi na wenza indlela yakhe, acabanga nje ngathi balandeli thina masikhulumela okubhekele yena wenza indlela yakhe. Umnumzane Mpungoseke loyo akaphethwe uyiphetheke lapha na ke and uqasha abantu abathanda abantu abelivelayo ofike benza umehluko bezofika entertain abantu. Plus nengoma ke kwi-album abantu encane ikhona ke ngenxa ukuthi abantu khona bafuna ukuzwa lo ngoma leyo uzoba khona into encane. Ebese sibheka ke ischeme lesi esiphelele nje esaphelele su12 abaculi bakhishiwe. Ubani obhale ipost uDira Elisha Bakoya webhala kuMaskandi News izinkuzi ethi ayengekuqiniseka kakhulu isandla uKhuzane King Dlamini Phongose umnumzane le line up inzima kakhulu. Awukabi bikho umcimbi oyodlula lokuyaqala nqa endimeni akho nelilodwa ibhimbi. Faka noma umgube khona izohleka noma ugadla noma abhimbe kusho ibhikha. Abaculi sebekhona khona into encane uNjoko uGatsheni umzukulu Limit Nala Jeba Zimnike uMenzi Mabizela Shenge wasehlala Nkosi uMlabalaba uMafikizolo Geshembe uFeza ibona abasamenyezelwe la asazi uKhuzane Thimba lakhe bayobona kogadla nakomgube laphana kodwa ke esingaba confirm ke labo kodwa ipost ke ngathi ke yaza khona namhlanje uKhuzane bekathi bemeze kanjalo ukuthi i-full line up izohamba kanjani sizobona. Asazi no MC kodwa uzimdola upthe uzobe khona abanaye uyavayelisa. Yilokho besifuna ukureporta sintshela khona njengamanje sodwa nokuzayo sokhona izinto ezizakala khona la kwi-channel yenu into fa Soweto TV. Nisalahle.